Ukhalwa ngezidakamizwa eziyingozi ezihlasele izikole zasema-high school nokukholakala ukuthi zingezinye zezimbangela ezenza ukuthi abafundi baziphathe ngale ndlela ekubonakala bey'phethe ngayo ezinkundleni zokuxhumana nasemafonini nakumathelevishini. Ukulalela ethi Kuhle Indlela TV sikwamukele futhi. Esihamba phambili zithi elinye lethimba elihambele izikole KwaZulu-Natal ngaphansi kwekhampeyini ethi Child Protection Support Campaign likhala ngezidakamizwa ezikhucululwa ezikoleni nokukholakala ukuthi zingezinye zezimbangela ezenza ukuthi abafundi baphefome emaklasini noma ezifundweni zabo ngale ndlela abaphefoma ngayo, nokwenza ukuthi kube khona ezikoleni ukungalawuleki kwabafundi ngenxa yezidakamizwa eziwuhlobo lengozi elihlasele ezikoleni zasema-high school. Babe sebecela ungqongqoshe wamaphoyisa uMnumzane Bhekicele ukuba naye nethimba lakhe angenelele ekuhambeleni izikole bekhuculule izidakamizwa ezikoleni ngoba izona ezenza ukuthi abafundi bagcine beyiphatha ngale ndlela abayiphatha ngayo, okugcina kwenza ukuphazamiseka kokufunda nokwenza ukuthi bagcine abafundi bengalawuleki. Kanti leli thimba elihambele izikole selivumbulule lezi zidakamizwa ezikoleni ezimbili kulandelana nokwenza kube nesiqiniseko sokuthi ziningi izikole engakabonwa ezinabafundi abaphatha izinhlobo zezikhali kanye nezidakamizwa eziwuluhlobo lweyingozi. Izidakamizwa ezisetshenziswa izingane zethu lezi ezikoleni ngaphakathi ikhali eziphathwa abafundi inhlobo ngeinhlobo ezinto eziphumayo ezikoleni. Bese ungitshela ukuthi kungafundwa kanjani kunje kubi. Singihlangana kuqhanyuke nesisombululo lezi zinkinga.